and welcome back to Lifestyle with Matric. I am back to do a summary for you guys. Besa ngisazi noma ngikhuluma isingisi noma ngikhuluma isiZulu kodwa ke engikuthandayo ukuthi le ncwadi yangivumela ukuthi ngifake nesilungu kancanyana kodwa ke engifuna ukukwenza yikho ukuthi ngibonge each and every one of you guys who engage on the conversations kuma comment section. You know what, you guys means a lot because inina encourageayo ukuthi ngiqhubeke ngenze lo msebenzi engikwenzayo. I have a full-time job, so sometimes it's a bit challenging to juggle everything together, doing videos, recording voice reading, yeah. So I really want to genuinely thank you, and please do share these videos of mine with your friends, the ones that you know that really need this kind of assistance. We all know what COVID did. Everybody was delayed, especially students, whereby they had to attend my classes not full time. So lokhu kusuka nje enhlizweni yami ukuthi ngincede. So mangabe ngibona abantu bekhula, inamba yabantu bekhula, abantu becommenta, it really does something to me. Okay, let me not take a lot of your time. Let me just get to it already. Ngibuyile ke ngibuya nakho ke ukufinqa incwadi yethu Impi Yabomdabu Isethunjini Isahluko7. Isahluko esincane nje sakhona sithi Buzonibulala Lobu Bukhulu benu. Okay, lapha esahlukweni sesikhombisa sivula ngayo bafana lapha ya eshayela ebheke kwadokotela, udokotela wezemindeni. Kodwa ngaphambi kwalokho ke kukhona laba chaza khona ukuthi bekumangele ngisho EPA yakhe ukuthi athathe usuka ekadokotela ngoba ke umuntu vele uthanda ukuphutha emsebenzini. So ubafana ke esahamba yaya dokotela uthola kune traffic endleleni. So esahlukweni sesikhombisa side kakhulu, sinezigameko eziningi kodwa ngizozama ngakho konke eksemandleni yami ukuthi ngifinqe ngingathatheli isikhathi eside kakhulu. Okay, sivula ngayo ubafana uqonde lapha kaDokotela uMdlalose. Am I right? uMdlalose vele. Yeah, uDokotela uMdlalose loyo odila ngezinkinga zemindeni ukulapha ezemindeni. So ubafana kusho ukuthi uye wathatha isinqumo sokuthi aphuthe emsebenzini ayobona lo dokotela ngoba uyabona ukuthi umndeni wakhe uhlukana phakathi. Yonke lento akade beyenza benobobi together uyabona ukuthi hayi cha ayisabasebenzeli ke manje. So usebona ukuthi kungcono ahambe ngeqolisa ngempela. Usebona ukuthi kungcono ke ahambe aye kudokotela yothela uncedo. Uyafika kudokotela, udokotela lo akusumuntu aqala ukumbona, udokotela amaziyo babefunda bonke esikoleni. So ngasho ukuthi bazana ngendlela engconywana ngoba bazana besafunda kanti noma sebesebenza ke ngoba sebehlangana ke. Useyafika kuyamchazela, uyambuza kudokotela ukuthi ubekwa yini lapha, uyamtshela ukuthi hayi ngeze la ukuzokuthela uncedo. Angisazi ukuthi ngizokwenza kanjani. Unkosikazi wami akangilaleli. And lokho ungangilaleli kwakhe sekuze kwehlela nasebantwaneni. Ngiyabona umuzi wami uyachitheka. Udokotela uMdlalo usuyasho ukuthi hayi ukhuluma ngomkakho kodwa ufike wena uwedwana la. So ngizozama ukuthi ngidile nalenkinga, ngidile ngawe mina lo ngibona la. Umkakho ngizombekela esinye isikhathi uma usuze nayo ukuthi sizoxoxa ngokuthi yini enihluphayo. Njengamanje angibekele ukuthi yini eyenzakalayo kakho. Uyazichaza kubafana inkinga zakhe nesikhathi esinyekho yonke lento. Udokotela uMdlalo usuyabona ukuthi kahle ingoba zonke lezi zinto zenzeka ngoba ubafana usukile endaweni yakhe yokuba ubaba inhloko yomuzi. Kunalokho uye wathatha intambo waziphosela kuPopi ukuthi uPopi onakekela izingane, uPopi wenza konke yena ingxenye yakho kube njoba bezizwile ngaphambili ukuthi izinja nje kuphela. So manje udokotela uyakhombisa ukuthi lokho kuzikhukhumeza kodwa empeleni udokotela uthi angeke umkakho kube uye impangela yayo yonke lenkinga esemzini wakho, wena ube ungenaso isandla lapho. So useyicubulungisisa-ke le ndaba udokotela uyabuza ukuthi wena bunjani ubudlelwane bakho nezingane. Ukutholakala nje onto to find ukuthi ubafana akanabudlelwane nabantwana bakhe.
bunjani ubudlelwane bakho nabomakhelwane bakhe? Akanabudlelwane nabomakhelwane bakhe. So udokotela useyambonisa ukuthi inkinga isuka lapho lokuthi awunabo ubudlelwane nabantwana nabantu ophila nabo emphakathini. So uyambonisa ukuthi kuzofanele ukuthi abuyele ekhaya ahamba yoqala akhe lobu budlelwane phakathi kwabantu aphila nabo, lokho okungumkakhe ngoba nomkakhe fanele amuphe isikhathi sakhe, okumkakhe okuyizingane okuwomakhelwane emphakathini abambe ixhala elithize. So lokhunjana-ke uyamchaza-ke lapho udokotela ukuthi-ke ngaphandle kwalokho angeke sikhona ukuthi siyixazulule inkinga yomndeni wakho. Kusenjalo esaselapho-ke ubafana eseqalile naye ukulibona iphutha lakhe, esebona iqhaza lokuthi ifanele enzeni ekhaya. Uthola ucingo olubuya esikoleni ukuthi indodana yakhe u-Isethunjini usentshontshe imoto ka-mistress. Useyasukuma-ke ubafana uyatatazela uyabamba uyayeka akazi ukuthi wenzeni. Utshela udokotela sekufanele ngiphuthume ngiyofuna indodana yami. Uyabuza kudokotela ukuthi ngoba uthi uyahamba uyofuna indodana yakho uyazi ukuthi uyoyicingaphi, ngoba unganabudlelwane nayo, awazi abangani bayo, awuyazi iphila nabo bani. So ukuthi uhambe uthi uyoyifuna uzoqala ngaphi ukuyifuna. Nempela bona ubafana ukuthi hayi lento athi uyoyenza kahle kahle ayenze umqondo, angeke imsize ngalutho. Kodwa ekugcineni kagcina ehambile ubafana abuyele ekhaya. Makafika ekhaya into yokuqala yenzile ukuthi ahamba ayoxoxa noMaxakusha. uMaxakusha ukhumbula phela uyena owazi le ingane zakabafana kangcono kunabazali bazo. Useyaxoxa-ke naye useyathola ukuthi uYisethunjini lo uphumile endleleni akasahloniphi. Umama Maxakusha uyamchazela ukuthi baba wala wekhaya kahle kahle lo mntwana nami bese ngenza isilima ubese ngintshontshela imali, ngiyaye ngimcela ukuthi angibhalele izincwadi ukuthi ziye ekhaya nezibuyayo ngiyayicelena ukuthi angifundele zona. Kanti lo mntwana lo useyakhwabanisa-ke. Lo mntwana uthi uMaxakusha makafaka imali envelope adonse thize yena aphinda ayivalele envelope ayithumele ekhaya. Engathi izingane zamaXakusha sezize ziyakhala phela ukuthi hayibo esitolo asakwazi nokuhamba siyokolota ngoba lapha esitolo bathi asisakwazi ukukhokha. Abasakwazi ukukhokha ngani ngoba nayo imali phela iyashoda ngapha. uIsethunjini uyayintshontsha imali kagogo, and ugogo ngoba angakwazi ukufunda so kulula ukuthi vele amkhwabanisele. Useyamchazela ukuthi uze wancedwa umunye umama obuya le ngakibo ngumthandazi omtshelile ukuthi izingane ziyakhala ngendlala ekhaya ukuthi azilethelwe imali. Wabe seyachaza ke uMaxakusha ukuthi mina vela ngikwazi ukufunda, kanti ke uIsethunjini uyena bese sithathe wazibeka umthwalo ukuthi uyena uzothatha ozoyolanda iposi la ekhaya. Kusho ukuthi bekazi ukuthi ulanda le posi hayi ngoba encedisa la ekhaya, kodwa bethatha le posi ngoba efuna ukuthi azi ukukhwabanisa omunye umuntu angaboni. So makathola lezo indaba ke ongangokuthi noMaxakusha wayethumelele ngisho imali yokuyothenga inkomo ekhaya kodwa izange yafika leyo mali. So sebonisa ubabakhe ke uyacela ukuthi imali ibuyiswe ibhadalwe ngoba iyachaza izingane ziyaziphendule zibonge leyo mali lezi suke zitholile. So kusho ukuthi kuyabonakala ukuthi imali isitogether yonke imali ayithathele uIsethunjini. Ubabakhe ke ungubane angazikhukhumezi ke kuloya kazi elihlisi ukusho ukuthi imfundisa kaDokotela esebenzini athi kulungile sizoyikhokha le mali sizohamba futhi soyithenga nale nkomo othe kahle kahle abantwana bayithenge. Okay, emva kwalokho ke okay, so yeah, where were we? Emva kokuthi ubafana akhulume noMaxakusha ke bese ehamba ayolinda istudy sakhe. Kodwa lapho ngendlela kade cabanga khona ngoba khumbula indodana yakhe akayazi ukuthi kuphi ehambe nemoto yami stress. So une stress kahle kahle makahlele endlini uzizwe shisa aphumele ngaphandle ezokathi kushisa kakhulu abuyele endlini bese thi sekahamba yobheka ekamorini lakhe uIsethunjini. Makafika lapha ekamorini laka uIsethunjini uyazithola ukuthi wardrobe kaIsethunjini kunama jackets weleda asemathatha impela amabhande cisha adlula kwayishumi. Uneyicathulo abo Nike abo Pierre Cardin nje izinto ezidulayo. Kusho ukuthi kwase kwabuye engqondweni bafana ukuthi le mali lo mfana lokho eyintshontsha ihlephuhle usuke enza zona lezi zinto lezi zokuthenga izinto ezidurayo. Kusenjalo ezomsindo ke bese yaphuma makathi uyathola uthola kunomelody abingelela umelody
angabe samlalela nawo simpilo uthi unjani umelodi abedlula yofuna i-Tunisia ngala ngakhona makamthola i-Tunisia amthola i-Tunisia azirelaxele nje engazinakwazi ukuthi lidumephi ubafana ambuze ukuthi wemfana ungabe ubuyaphi athi ngibuye esikoleni ubuya esikoleni chaza uyazi ukuthi ngisho ukuthini ngoba mina ngithola ucingo oluthi wena awukho esikoleni uthathe imoto kaMistress washaya wachitha nayo wangazi ukuthi uyephi hawu agoqa izandla zakhe ke u-Tunisia achazela uba aqala abonge kakhulu ukuthi eyikwazi kwamjabulisa usikanti nobaba naye uyanekekela kanti nobaba naye he cares ngoba bengacabanga ukuthi ubaba unendaba nabo so bese ke uyachaza ukuthi hayi kahle kahle ngithatha imoto mina kathishela ngase ngihamba ngibuka izindawo ezahlukahlukene okuwukuthi ngizowabhala amagama akhona la phezulu ngoba sengikhohliwe kodwa khona nje ezisemadolobheni lapho khona abone kahle ukuthi abelungu indawo lezi abahlala kubo bahlala ezindlini ezinhle bashaya ngezimoto ezinenge wahamba impela nje indawo ezithu zabelungu uthe masuka lapho wasehamba eya kwenye futhi le eselokishini uthe makafika lapho wathola ukuthi Nkosi yami abantu bethu bakithi abamnyama bahlala endaweni ehawulisayo abanye babambe imigqa emide bamele ukukha amanzi kodwa uthe masesiqhathanisa isimo salaba abantu nesakhe waswabona ukuthi thina sinezimpompo ezingaka la endlini kodwa kunabantu abasama imigqa emide bashiswa yilanga ngoba befuna amanzi so uyasho ukuthi umeme lo ngithatha imoto yakhe ufundisa isifundo se-social science so uyayasitshela ngokulingana nangezwe ukulingana okusekhona kuleli lakithi eSouth Africa kodwa uyabona ukuthi cha lokho akuseqiniso so uzosimaya ngene eklasini uzoba sayazi kahle into lo mema khuluma ngayo ngoba usebonile ukuthi isibalo phakathi kwabantu abamhlophe nabantu abamnyama kuyabonakala ukuthi laba bomdabu basasephansi ukholelwe ekutheni even inkomo abelungu abafikana nazo kodwa kuyingani bona sebecebe ukudlula laba bomdabu ingakho ke ipoint lakhe ke lihleli lapho ke uTunisia ubaba bakho uyakuzwa konke lokho kuchaza nokuhlaziya kwendodana yakhe kodwa ke wenza ngathi akakushaya indiva uyakudlulisa uthi ngakuhambisa esikoleni ukuthi wena uyofunda bakufundise lokho abakufundisa kona bese mase kuvivinywa ubanikeze lokho abakufundila ngithumelanga esikoleni ukuthi wena uyozenzela okwakho ukuhlaziya nokwakho ukuresearcha hayi ke uTunisia uyachaza ukuthi futhi nje ngikaxolisa mhlambe ukuthi ke ngithathe imoto ngahamba ngashayela ngenayi license kodwa ngixolisa ukuthatha imoto kaMem ngoba uMem Hawkins uhlale ngithume ngangibhadali so ukuthatha imoto yakhe mina bekuyisenzo sokuthi ngiyazibhadala bese uyazibuza ukuthi bezibhadala ini uthi ubhadala ukuthi uhlala amthuma njalo lo thishela ubafana uyachaza ukuthi uyayibona lento adisho maxaka kusho ukuthi ayibona ilengane phela ayifuna ukuhlonipha ayifuna ukuthunywa lengane usethi hayi kuyinto yabantu abadala ukuthi bathume ingane ngoba lokho kubalungiselela izwe abazosazwahamba in future uyachaza ke uTunisia akusukuthi bangithumela ukuthi bayangifundisa lapha lo mem lo omhlophe ungithuma lapha yakaningi ngoba nakho mina ngumuntu omnyama uthi nyawe ngibabone abantu abamhlophe bethuma abamnyama bebagijimisa ngisho abadala ngenxa yebala so ngakho ke uTunisia ukuma kwakhe kulapha kusekutheni abantu abamnyama vele babhekelwa phansi abantu abamnyama abaphucukile njengabelungu so kukhona ubulungiswa kufanele benzeke la kodwa ke egcineni sivala ngakho ke ingxoxo yabo ke engicabanga ukuthi ibe impumelelo ekugcineni noma engaxolisanga ke uTunisia. Okay guys, isummary yami izogcina lapho okwanamhlanje ziningi izigameko ezenzeke kulesahluko isahluko eside ngempela ingakho ima uqaphelile ngihlukanisile ama voice notes lapha kuno part 1 no part 2. Ngizocela ke you guys that you subscribe to my channel
you like and you share those videos. We really need to share those videos, because it encourages me nami as umfundi nami ngizozibala njengomfundi. Kuyangikhuthaza kakhulu ngempela ukuthi ni comment ni like ni share futhi. Ngiyanithanda kakhulu. Masiphusheni nje, sizoba right, kozolunga konke. NesiZulu sami siphukile naso si right. Okay guys, really do subscribe below. Then I'm gonna see you on my next upload. Bye.